ngicela sibamba amehlo. Baba wethu ingcwele, before silahleka kakhulu, because I feel ukuthi we have isikhathi esincane kakhulu sisendawonye, kodwa khona la sizolahleka khona. Njengamanje I feel the dunamis power in our midst. Ngizwa abasezulwini bekhona phakathi kwethu. Asizukukhonza namhlanje ngathi inkonzo ordinary. Ayikho ordinary lento eyenzeka la. Mhlambe emlandweni weBhayibheli kukhona abantu abake baba nomqondo wokuthi ordinary. Kodwa usuku lwesithathu laba prove wrong lokho lesihlangane ngalo. Bathi bekade bethembile beyiphikisa, kodwa ngosuku lwesithathu babuya befakaza into ehlukile. Nabakade bethunywe ukuba bagade ithuna bathi mabebuyela bathi uvukile. Bathi noma sengingasibambisa ke imali kodwa yena uvukile. Hallelujah. Awunikeza umakhelwane high five uthi uvukile. Ungamkhohlwa nalomunye umakhelwane. Umshayi naye uthi umakhelwane uvukile uKristu Jesu. Ngokukhulu ukuyithoba ke bazalwane. Yeah. Kuthandaziwe kule ndawo. Le ndawo le kuthandaziwe. There is a prayer in this place. Kodwa ke babungobeni, it takes one to know how to drive to actually determine how fast the car can go. Angizwanga uyongibamba ngelinye ilanga. Mom Bishop, Baba Bishop Ngobeni, I'm very much humbled. Having to stand in this. This is not a child's play. Akusikhona into elulu ukuthi ungadedelana noma ubani azoma and fit libandla likaNkulunkulu. But I am humbled for entrusting that the Lord can give me something to contribute into His body. Anyways, we're in the body of Christ. Hallelujah. Tell us bashayela izandla bantwana. Tell us bashayela izandla. And my brother and a friend, yeah. Tell us bashayela izandla. Uyabona ngoba ngithi yeah sengiqedile because I don't want to begin. I don't want to begin. Ngibalekela lento ukuthi ngiqale because I may not stop okwamanje. Hallelujah. Ngibingelele ke omama bakhona la ekhaya nobaba bakhona la ekhaya, insizwa ezikhona, intombi ezikhona, as well as the children ministry. Hallelujah. Ngibingelele nabasihlabelelayo nabasidlalelayo ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngiyabona ngathi khona nabashuthayo, cela ukubabingelela nabo. Hallelujah. Cela sibashayele izandla bonke labezandla. Iqiniso ke umvangeli ukhaya, ngathi mengizalwa emhlabeni kwathiwa usinqobile. Igama lami lokuqala ke engabusiswa ngalo kwathiwa usinqobile. Kwase kuthiwa ke ngenxa yezinto ebekade zikhona sinqobile emndenini, kwase kuthiwa lesibili kwase kuzothiwa ukhaya elihle wakwaThango. Hallelujah. So uyazwa lamagama lawa njengoba bekade kubusiswa abantwana nje, indaba yokubusisa umuntu umnikeza igama has a lot to do ne-meaning yegama, ngoba ayiqali nje kuphela ingezukuqhubeka, ngoba iqala khona la izoya khona. Hallelujah. Mfowethu ngicela ungathuli. So ikhona into ethi izoqhubeka negama lomuntu. Hallelujah. So ngalokho ke bazalwane, ngiyakhonza endaweni yase Mapupeni Assemblies of God. Hallelujah. And by the grace of God, fortunately, ngiphelezelwe abazalwane basekhaya. Hallelujah. Ngiyacela siba shayele izandla.
usually at the age engikuyona mhlambe you expect ukuthi mangiphelezwe labangani bami basesontweni okanye ontanga yami basesontweni, but nawe uyazibonela angazi ukuthi ngizoyichaza ngithini le, kodwa ngibona kusukuma umama kwasukuma no-Sunday school kwaba yibona abangaphelezelayo. Hallelujah. But ke singabazama ngezandla kokugcina. Hallelujah. Ngiyacela uku-observe all the protocols ezikhona ukuze bengezukuqhubeka. Hallelujah. The fivefold as a whole mengabe bekhona abafundisi abazaziyo nabangakazazi ngiyababingelela. Hallelujah. Noma mfundisi abangakazazi abazayo. Hallelujah. Ngiyababingelela nabo. Hallelujah. Kanti bashayile izandla nabo. Manje bakungobe sengithusayile ukuthi ngathi bangihleka mangithi noma mfundisi abangazi. Kanti ufuna ukuyoshada hayi. Inyoni zohlobo lodwa bazalwane zindiza ndawonye. Birds of the same feather. Bazoqedela abasisilungu. Bazalwane bam akubangalula-ke to prepare le sermon yanamhlanje. I will have to say that. But ngamandla omkhuleko obukade wenziwa ndawo zonke noqubuka ngakumina ngithe angazi noma bekuyibhadi noma bekuyinhlanhla ukuthi ngigcine ngingakhonanga ngifika throughout ngize ngizofika namhlanje ngoba bekungenzeka bengizothi ngisahleli mfowethu kube khona umuntu oshala ngithi ngizoshaya khona bese ngivele ngithi bengimala ngithi ngithini. Hallelujah. Already what I would have wanted to say, someone who's already well further before me and said it. Hallelujah. But to honor indlela okuprepare ngayo ngicela ukuthi siye lapha kuyo incwadi kaJohane chapters number 14 okuyitheme esinikezwe yona and see that how far can we labor in this scripture as the Lord leads us through. Hallelujah. Angazi mengabe khona onethenda yokufunda la ekhaya bengingacela ngifundele from verse number 5. The book is John chapter number 14. Read from verse number 5, 6 and then you will stop at verse number 7. Hallelujah. 5. Hallelujah. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Siyazi kanjani indlela? 5. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Siyazi kanjani indlela na? 6. uJesu wathi kuye, Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. 7. Uma beningazi mina, beniya kumazi noBaba. Kusukela manje niyakumazi nimbonile. Mama Sithole bengicela usibongele mama. Mawethu oyikhona. UNkulunkulu namandla onke. UJehova igama lakho. U-Alpha no-Omega, isiqalo isiphelo. Siyabonga ke mzali. Nangumntana wakho semiphambi kwethu. Mombathe uNkulunkulu. Akhulume konke kumntana wakho. Ngoba izwi lakho linguwe, izwi lakho liyaphila, izwi lakho liyasifundisa endleleni, izwi lakho alweli phansi beke lingawenzanga umsebenzi. Khuluma ngalo ke uNkulunkulu namandla onke. Usivule izindlebe zikamoya, silive izwi lakho singoneli nje ukuliva kodwa sibe ngabenzi balo. Siyabonga egabeni leZulu Kristu. Amen. Alabeli banzi ngqongqoshe wezulu phila alabeli banzi ngqongqoshe wezulu phila alabeli banzi
esifundelayo unazada sitekele behande and hande sinahande ya okosifundelayo uthi isihloko sale ndaba esifunda kuyona iBhayibheli uJesu wayekade sevalelisa ekuvaleliseni kwakhe uJesu and then bengangifundela nje uverse number 6 yedwa kule ncwadi ngiyathemba ukalivali number 6 yedwa 6 yes Jesu wathi kuye mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Hallelujah. Allow me to labor in that. Mhlambe ngakhuluma istatement nje intathu ifusingekho 4 ejwayelekile. Kuyinkinga ke bazalwane bami ukuthi sizame ukuconvince abantu esingakaba convince. Ngoba before bazobe abantu who are to be converted, they need to first be convinced of the gospel we are preaching. Ngoba the gospel now has lowered the standard in such a way yokuthi nathi sesi-advertise njengeinyama. Uma kuthiwa lapha yathiwa uzobamba ilojo woza uzokwenza ilo nanti sekuyinto osuyithola in the kingdom of Christ. And it is not supposed to be a matter of we have a competition without a conclusion. Yingakho ke manje usuthola ukuthi sesiyaphikisana kodwa ekuphikisaneni kwethu the only thing esiphikisana ngayo it's from word to word. Your word to my word. We were never created like that. This kingdom was never established like that. Establishweni le kingdom le singabuka encwadini zabaprophets. For one, I could go to prophet to Elijah. When there was an argument between uNkulunkulu okufanele ukuthi ukhonzwe between yena as the prophet of the one true God and the prophet of Baal, there was an answer. So now we want to convince abantu to Christ that we want to convert abantu that are not yet convinced. Ngoba it will take power to convince someone. Angazi noma ngizonga-understand. But isikhathi sokukhuluma izwi elingenayibonakaliso sesiphelelwe indawo. The Bible says, mhlambe mengikhotha kancane lapha esifunda khona theologically, iBhayibheli is supposed to start encwadini kaMatthew. But on an actual fact, that is just besides for argument's sake. But on an actual fact, it began on the book of Acts. Ngoba there cannot be an establishment of a New Testament unless there is a shedding of the blood in the cross. Uma ngabe ke igazi selichithekile. Okay, mhlambe let me bust your bubbles a little bit. Do you know ukuthi abefundi bakaJesu be-12 benjalo akekho noyedwa wayesindisiwe phakathi kwabo? Alright? Nise right? Akekho noyedwa owayekade esindisiwe ngenxa yokuthi ubesahamba nabo in flesh. Before the shedding of the blood, indaba iqala ukuxoxwa yensindiso when we start to talk in the book of Acts of the Apostles. Then sesibona the activities of the one who was predestined to come. Ukuthi umefika umoya oyingcwele sebelindisiwe eJerusalem base bembathiswa ngaye base bezoqala ukukhuluma ukushintsha ulimi. The power. We tasted the different power. Base kwenzeka ukuthi labe kufanele ukuthi siba convince before siba converter.
ayisekho indaba yokuthi sekusuka kuthini ukuthi sibatshele ukuthi benze njani. Lithi iBhayibheli bathi mebehlangene sekwehlela umoya engcwele phambi kwabo sebezwile izwi base bebuzana bodwa komunye nomunye bathi madoda bazalwane senze njani. They are ready to walk the walk. Senze njani. Senze njani. Angeke akekho umuntu cela ukuthi uyibambele kahle, especially mangabe you still have a desire to walk with God in the long way, because mangabe kusenjalo it means that you are part of the Great Commission, you are part of the goal here. Akekho umuntu that lives something that works for them. Can I go again? Akekho umuntu oshiya into emsebenzelayo. Sesingalwa nje phela sithi hey kwagcwala izangoma kangaka. Ingenxa yokuthi ithema ibheka zabona ezinye zinalento ekufanele ukuthi ngabe nabo banayo base bethi siyakubona. Kwase kuthi wena urabashanda khirabasanda wena khirabasanda unokhirabasanda phela. You have nothing to prove that can convince that person that I may walk the way you are walking. What am I supposed to do? I think this is necessary if we're going to talk about Utuvugil. I think this is necessary. As a matter of fact, Mama, sesihlushwa into yokuthi sesila ngafanele engaba asikho khona. Can I explain this further? Amen. Nizomjwayela mina ngisila baba. Yebo? Sesihlushwa into yokuthi asikho la kufanele ukuthi ngabe sikhona. Amen. Abantu esifuna ukubafaka thina kwathina silungile. Labo esifuna ukubafaka sibasusa kuphi ekungalungini kodwa sibafaka kokunye okungalungi. Okay, and now this is strictly for the church. Sifuna ukubafaka endaweni engalungile kodwa sithi sifuna ukuba sibasaphi kanti ngempela. Ngisho ukuthini ngicela ukuyichaza lento engishoyo. Ngisho ukuthi ebandleni likaJehova isono abantu abaphakathi asiba offend. Kodwa bafuna ukuyolanda izono bayilethe phakathi. Kuyokusiza ngani ukujampa umfula uye komunye umfula futhi ofana nalosuka kuwona. Kodwa iproblem esibhekene nayo ukuthi into esisi-offendayo ke i-correction. Says offend by correction instead of what is offend by sin. God ukube besingaba namandla wokunqoba the desire yokona. I-correction yethu bizohlala kahle. Ngoba ezinye izinto zilimithwa ukuthi mina bazalwane ngikhulele emakhaya. Ngikhulele emakhaya eKZN. So manje le ekhaya bekunendawo ebikade ibizwa ngokuthiwa yiziko la ebekade sibasela khona. Okay, mhlambe ngoba nawe ukhona la eGolini of accommodate. Yasibona isitofu lesamala. Accommodate nawe kids. So manje la esikhulela khona bekufanele ukuthi umubasa mama uthathe ukhulu olungaba lo. Ingixolele leligama linzima. Bese ubhaxa. Lo lozofike luhlale across. Amen. When you are making umlilo wakithi. So manje inkinga bekuwukuthi mama sometimes ufuna ukushaya isheshana. Tshela makhelana ukuthi ungayishayi ke wena isheshana.
So manje mufuna ukupasa kanjalo uthi uzama ukushaya ezisheshayo uyizama kanjani? You trying to build umlilo kanti umlotha uwukhiphile. Mhlawumbe into yokuqala ongayibamba selokhu ngibile lami ongabubuka kabambile uthoyile ngizokhuluma manje. Angeke uzubase phezu komlotha umlilo futhi. Do you understand me? Ngiyabonga ubufakazi bakho bayizolo usindisiwe kodwa ukudala ubufakazi obusha manje. Ngoba lobo bayizolo uma ngabe usuhlale kubo isikhathi eside, I'm sorry to be a bearer of bad news, but I'm telling you that you've been stagnant. It means you've been stagnant for that period of time. Uthe omunye umebhala kahle iBhayibheli wathi when an enemy shall come in like a flood. When an enemy shall come in like a flood. I will repeat again. Not your friend, not your neighbor, not your colleague, but when an enemy. Can I go further with this? John chapter 10 verse number 10. A thief cometh not, if not to kill, steal, and destroy. So now I go back again. When an enemy shall come in like a flood. An enemy comes in like a flood. Have you ever seen the movement of a flood? When a flood can come here now, this whole building is down. There is no negotiation. Now the word of God says, when an enemy shall come in like a flood, now there is something to be done. Touch your neighbor and say something is to be done. When an enemy comes in like a flood, what you may say in verse? What is the Spirit of the Lord raises up the standard. Okay, mhlawumbe uya understand ake ukuthi indaba lokuhleli kanje. Inkinga there is no enemy. That now you are not worried. Uhlala ndawonye, umile, akunanto athekayo, akunanto ethothwayo, akunanto efuna ukudestroya. Kodwa uhlalele nje uma. Hey, I'm sorry. Let me come back to this. Let me come back to this. Ngisazama lento ke yami yokuthi ngifundise ungobeni. Athi amanothi mail khona ke ngihlale khona. Angazi ukuthi will I ever get it right. Kodwa sebenentethi we have a prayer item number 1. Yokuthi uNkulunkulu fix us to be sensitive in sin, so that you be transparent in repentance. So inkinga yethu ukuthi indlela yethu, it seems fine until we have to bear fruit. It seems fine until we have to bear fruit. So, umfundisi uNgobeni maye introduce, I mentioned something which I preach about the matters of faith. The Lord said to me, my church believes ukuthi nguNkulunkulu, but they no longer believe that I can do great things. Amen. That's what the Lord told me. So kuneyithelo okufanele ngabe ivezwa umoya ongcwele. Kodwa manje inkinga ukuthi we have grieved the Holy Spirit. Where will we bear the fruits? Because when Christ comes back, uze libandla elingenambili.
his wife is without blemishes. Akazokuthatha nomxhiba wesalukazi, understand. I'm sorry to say this, but kunalabantu laba mawuthi uyambheka like understand. Wena noma umdala noma umdala like you know hey yes I'm sure mfundisi Ngobeni ukuthi when the Apostle Paul was preaching to the Galatians church, when he writes chapter number 3, he takes off with a very strange way. Uthi leMagalatia mahle noyembani. Who has bewitched you, oh fellow Galatians? Like, what type of a statement is that? Ngenxa ukuthi uthema ebheka amaGalatians wangayi-understand into ayibhekile. Oh bazalwane, can we be transparent and clear? Hallelujah. Hallelujah. Singabonakala ukuthi siyini. So lasifunda khona uJesu nezovalelisa kubafundi bakhe. And then uThomas usebuza umbuzo ukuthi siyabuza tatana ukuthi ukhuluma ngendlela yokuthi siyazi la uyakhona. And then manje it becomes a confusion. Ukuthi then how then do we know when we have never been there? Ngazi ngabo ngizwile lapha. Hallelujah. I wonder how do you want to point the direction yalabo ofuna ukuthi bangene wena ungakayiboni ukuthi ukuphi. Ubasaphi kahle kahle. Because you yourself don't know the way. And you spend uthi uJesu mayedlula wazikusizana Philippi nezobabuza ukuthi abantu bathi ngingibani. Manje uthatha the same question ubheka kubo uthi ninake nithi ngingibani. Now you understand ukuthi you've stayed so much in the church but you still cannot say who is this man. Who did you follow? Who begot you? Ngoba sometimes we are excited ukuthi ngifikile esontweni, hayi besibuya futhi beshaya nethongoyo. Only angalithola ngise mfundisi uNgobeni. Kule nyanga lezo uqala bese kulandela leya. I'm going to be graduating what's the name of it? I'm going to be graduating with diploma in theology. Yeah. So I'm not only. So ngisho ukuthi angakahlangani nevesi elithi songela ngomdanso. Ne doctrine njalo ngayithola. So then it should concern us as a church. What kept you staying here? What kept you to stay here? Chapter number 6, verse number 6, chapter number 6, verse number 66? Yes. And he asked them and say, patrons or Shalina. What you petros yafuna nathi ukuhamba. Kodwa inkinga uthi esuke sathola amazwi asiphikisayo noma sithi siyazibheka asakubona ukuphila ngaphandle kwakho ngenxa yokuthi what you have, what you gave us has established our staying power. What has made you to stay for so long? Ngisho ngoba ngisagula nezingane ufonele nangumfundisi uNgobeni. Mfundisi ngikhulelwa ingane. Which Christ did you receive who can cast out the devils and the demons? Which Christ do you have? Umama uthe akunayintambo la ngiyabona. So sebengisho ukuthi bengiyounderstand ngabe mhlambe le ntambo ithi into obaba kuphela. Kodwa igama lika Jesu, the reason for the new covenant of salvation was that so that everyone may enter in the place called Holy of Holies. That there is no longer any limitation. When Christ then explained in this matter, he says, when you have met me, how do you say that you still lack the knowledge of my Father and the place where I go? How then do you say
awungazi awazi la kufanele ukuthi uye khona when you have met him. Of course. Na. I thought ngoba bazalwane sebekhonze kakhulu konzo yePasika mhlawumbe I was just going to come and stand up, greet abazalwane and read the scripture, close my Bible and sit down. But ngathi ngifike endaweni wrong. Amen. Isikhathi sa-right kodwa sona. Amen. So uthi mechaza indaba yakhe uthi ngoba uthi awuyazi indlela ngizonenzela nansi into belungu uthi mawubheke mina indlela sewuyibonile kodwa kwangathi he had the senses yokuthi nanoma sengizamile ukuyidisplaya njengendlela but he does not acknowledge the truth, the one I'm talking to. Or I said even the truth you are thinking about. This is my translation. What even the truth you are thinking about, I am. Okay, wasebona ukuthi ngathi sekuba mnyama kwangempela ke manje. Wasethi okay, let me just close on this one, Thomas. Let me close on this one. And I am the life also. Wangathi Thomas wayefuna ukuphendula ethi I can see you are alive, but what do you mean you are alive? And it brings me to, please allow me to extend this to Hebrews 11. I think we'll talk better and we will land in there. Hebrews chapter number 11. Mhlawumbe uma ngifundela only 2 verses. Verses number 2 and verse number 6. Then we will land here. Hallelujah. Amen. Ngokuba okhokho bafakazela ngakho. Yes. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshula ngezwi likaNkulunkulu. Kuze kuthi okubonwayo akuvelanga okubonwayo. Ngicela number 6. Kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Ngokuba ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Okay. So I will try to explain the last part to conclude the matter. Yale ndaba ukuthi indaba eyibiza ngendlela nokuphila neqiniso. Hallelujah. Amen. Niyamvumela? Amen. When we look at the very basic scriptures found in John chapter 3, in the conversation of Jesus Christ himself and the man called Nicodemus, kunendlela uNicodemus, he was trying to understand njengo Thomas confused la ukuthi how do we get into this salvation? How Thomas ukuthi ezokhuluma ngendaba yezulu kahle, how did you even get there? So now uthi uJesu, to make it simpler for the man Nicodemus, uthi evaleliseni kwakhe uthi for God so loved the world that he gave his only begotten son. Amen. That whosoever, can you look at your neighbor and say whosoever believes in him shall not die, but have what? Have everlasting life. So now you understand, the everlasting life that Christ is trying to communicate here comes through the begotten son, the giving away of the begotten. So whatever you begot, you give it away. So you understand the transition there. You give it away
then gives you what you deserve. So life is only communicated in giving away. Hallelujah. Hallelujah. Okay, let me say this. Mary had to give away a womb to the Spirit of God, for God to dwell in her womb. So when she gave it away, she gave us a new story. So when she gave, and then we were also given in that manner. So then we cannot obtain unless we are given. Okay, mhlambe kufanele ngabe ngiqale ngachaza the man who writes the story, who's giving us the communication of our thing. The Bible says when he was to be born, John, by the way, but when he was to be born, the heavens sat down and decided that it's about time Elizabeth and Zachariah would have a child. And when they would have a child, now remember the sad part from this, where can I take a short left? Amen. Maybe figure to this communication. In the end, Zusuplungula mama, put a short left on again. Ukuthi uZachariah is a priest. But honestly, uNkulunkulu angasiphenduli. Hallelujah. Jesus. Ansangzwa. Lalela. If ever one day you desire to be great, be prepared to lose something. Whosoever that wants to walk with me must first give away themselves. Then you will be able, because I was you have to deny yourself first. When you've done denying yourself, then you are worthy of carrying the cross. Then we walk. Yeah. It's just as simple as that. When you give, then you get. You cannot give and never get. You can never get when you have not given. I am so in love with the word of God right now. I am so in love. Yakhuluma indoda yathi ngathi mangilidla nanjengoju lwenyosi. Inkinga yaqala maselinga phakathi. Uthi ngathi ngiyathula kwangabe kusathuleka ngeza ukuthi senginomlilo ovalele ngaphakathi kwami ngoba lalela uma liphuma njengomlilo lizodala umsebenzi. Athi umprofeti uIsaiah athi liyabanjalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami aliyuphuma libuyele emumva lingawufezanga umsebenzi eliwuphumele. Angazi ukuthi for the long period that you've stayed in the body of Christ receiving the word, what has it personally exalted? Because if Al-Ghazal, we have a serious issue if Al-Ghazal is a poom. Ngabe sewashintsha the other areas of your life. I am assuring you. Ngabe sewashintsha. Ingathi impendulo kaPetra ayifani nezabanye. Impendulo kaPetra ayifani nezabanye. Uthi uJesu mephendula uthi wena Petro sewuthole enye into enzima ngoba lento sewuyinikwa abasezulwini. In other words, sebeqe ngisho nami bazoyinikeza kuwena direct ngoba lento ayivele emqondweni kwakho, ayivele kwazini kwakho. You cannot communicate life without the word of God. You can't communicate life when the heavens are absent. What do you think you are doing? So then there's a need to kumpriest Zachariah and then nonkosikazi wakhe. Sasetaza kuJohn yazi short left ngathi isingene. So mechaza uthi lalela uthi yazi uzawuzala indodana nawe. Ngikutshela noMaria lena. Kunezindaba ziyafana ziyafana. Okay, maybe usethi ke kuyena. Mase qeda ukutshela lo mama sekaya kulo baba. Ayi ngabo bobaba, ngizulu baba ngiyakhala ngabo la. Mayifika kulabo baba uthi baba hey,
unkosikazi wakho uzawuzana indoda uzawuzana kodwa uzawujabula wena le ndoda iyazi ukuthi okay zawujabula kodwa ithini le sesizame kangaka senze ngiyaguga nami sengluza nethemba sengisethi no uzayizala indodana manje wayese kanti ukhuluma nabantu basezulwini ngoba abantu basezulwini they can see further. Tell your neighbor and say please see further. So manje uyabona ukuthi there is a problem. Oh God. Spirit of the living God. Hallelujah. Bazalwane ngizama ukukhetha kodwa kunento engisangale. So umeza ucommunicate amfundisa ungobeni. Sekukhona lento ke manje ethi ukuze athole iapproval yesibeletho kufanele ukuthi nalo baba avume. So the heavens now have got the sensation yokuthi lo baba ngathi is disallowing us. Kanti uma sifunda encwadini ka the book of David, is it chapter 115 verse number 1, chapter number 16, elithi the heavens and earth he has given it into men. So umhlaba ungokajehova nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kulo. So lokhu kunikeze in the operations of men. So in order for anything to operate, God, and in everything ukuthi isebenze i-authorized emhlabeni kudinga ukuthi ikhulunywe umuntu. Okay, angizwa. Okay, let me go further. uNkulunkulu efuna ukuvusa amadoda abesifazane bakwaIsrael, amabutho kaIsrael ayekade efile, mhlawumbe ukangizwa uzongizwa lalela. Ufuna ukuvusa amabutho, then we decide ukuthi let me talk to my men whom I've anointed to Ezekiel. Umefika kuEzekiel uNkulunkulu uthi Ezekiel son of man komyiso. Umefika umholele emathambeni akade egcwele isigodi, sala amadoda kaIsrael. Umefika ufika ufuna i-authorization from a man. Awungizwanga nalapho. Umefika uya-realize ukuthi no, I God am the Almighty, but on earth I have entrusted umuntu ukuthi akabuse. Therefore under the authority enginikeza umuntu, come here prophet, a prophet kulamatha. Can God, is anything too hard for God? Nothing, but whatever he has decided, he has decided. Akayikhuluma into aphinda ayiphikise yena. So ulandela the proper protocol that he has set. Shanaya. Ibesene hande leaders. So une protocol ebekile akakwazi ukuyijikela yena. So umebekile kufanele ukuthi naye elandele. So uma ngabe uyabona ukuthi no uZakaria will disallow us. So sethi ke lalela ke priest, from today you will be a mute. Awuzukhuluma. Jesus. Yeah. So I got in here trying to communicate life. Yeah. So usamtshela ukuthi until lo mntana azalo uyoba isimungulu. So nakhona uma umntwana ezozalwa ogama lakhe nguJohn. Okay, story fast forward bahlangana noMaria konyakaza umntwana wadlula. Okay, asembe lapho sayizalwa. Okay, sesifika la umntwana sekayazalwa, umntwana igama lakhe nguJohn. Mabe buka mfundisi wami, mabe zokhuluma mama usithole bathi kuyena umntwana nangu kwesekazela. Sekazele umntwana, and we still need the authorization of man. Wena ucabanga ukuthi izinto zakho zokwehle ezulwini ngomlomo othulile kodwa unamandla. Ngisho kwemzumbheka lo seceleni ngisho kuwe. So mezala umntwana sekuthiwa nangu umntwana sepresent. Yeah. Bese kuthiwa la babuyela kuZakaria bathi Zakaria. Yebo. Nangu umntwana sekazele. Yeah. Manje igama lakhe simthini. Wazi uzwe kuthini? Uthi iBhayibheli wathatha ipeni nephepha, bakithi akakhuluma. Selokhu wakhulelwa uElizabeth wathatha ipeni wabhala phansi wathi John. Uma ethi John, at that instant umlomo wavuleka.
the Bible continuously says he blessed them and said. Uyizwile le? Wababusisa wathi. Life is communicated. When he says his life, he means there's a communication there. Jesus. So, in the Bible, when we talk about life, we talk about Christ. Yeah. And when we talk about Christ, faith is not left outside. Kodwa iningi inkulumo ekhona ukuthi who's this Christ? What's this faith thing? Yini indaba? How did you get there? And all of that. All of those are communicated when you found Christ. But namhlanje bengingafisa ngathi kulama item esinawo omkhuleko besinga-eda leyo. Siyabongaza usuku namhlanje sibonga ukuthi usenzele konke okukhona. Kodwa ngihlushwa nayo into angazi noma ngiyenza into ebekufanele ukuthi ngizoyenza la ekhaya. Kodwa ngicela ukuthi ngivane ngani. Ngihlushwa into eyodwa ngebandla because siclaim ukuba nempilo kodwa really asinayo. Amen. Bengibuke into lama video lawa updateayo la sekusana. So mengiyibuka kunomfo kunaba abafana kunobhuti abawu4 5 something like this. Bese kuba nalo sisi lo. Manje bathi lo sisi akakhethe oyedwa amthandayo kulaba bantu. Okay. Me bakhetha uyababona uyambona lo munye uyambona lo munye uyambona le mafika kulo munye umthola ugqoka imask. Manje uyabuza ukuthi yini ndawo ugqoka imask? Yeah. Uthi lona memchazela uthi for the same reason you are wearing a makeup. Okay. Okay. So clearly mina nawe asibonani. Yeah. You want to see me, mina ngakubonwe. Now I want to see you. So for the same reason you are wearing makeup, ingakho nami ungangiboni. Amvangeli usho ukuthini? Ngisho ukuthi phakathi ebandleni sinabantu abaclaim impilo kodwa impilo ayikho. Ithi nenze nansi into ekhona ukuthi ibandla likuma drugs kodwa liboni. Ngizoyithatha. Ngizwisa ubuhlungu lento all the time. Into ibandla lihlema ukuba yiyona akuyona le elithi liyona meliphuma. Ngizo. Okay. Into esihluphayo njengebandla ukuthi i-perfection siyayi-act asiphi. Into eyenza lokho ukuthi masingena la ibandla isonto the church building and the gathering ingathi ama drugs. Yes. Indaba ushuka nje Evangeli. Inkinga yami ukuthi ngiyazi ukuthi la phakathi kwenu baningi abagcwele yinkinga abangakhona ukuphuma kuzo. Kodwa mabe nathi la phakathi ba-act ngathi yonke into perfect. Abanye baseyikweletini, abanye abahleli kahle emakhaya, abanye yilokhu nalokhuya, abanye baxaka ukugula kuyaphuma namhlanje kuyabuya kusasa okunye kusuka okunye kuzo okunye. Ibandla limadrugs umuntu ungambona eshaya ithomboyi la uma ephuma. Inkinga yakhe kubamba ngesathi ithi ubeni kulindile. Ungayihleka nje ngoba usahlekiswa ubungane. Ungayihleka ngoba uhlekiswa ubungane. Kodwa mangangena la phakathi ngibeka izandla la ungabona enye into. Ungabona into lento engikhuluma ngayo. Ngoba kunezinto ezizomanifesta manje la. Jesus. Oh Nkosi. Hallelujah. Bengicela ukuvala ngale. Ngicela ukuthi le ngiyenze prayer item.
noba efisa ukuthi engathi singakhuleka naye ngicela lezi itulo lezi zonke le itulo egcwele la endlini bathi mina impilo yami the way ngiyiphila ngakhona la ngaphandle yafana mengiphuma la njengoba ngila selisale phansi wonke omunye ame ngenyawo othi nginayo mina item yomkhuleko ukuthi ngibe real ngicela ume ngenyawo mongaba unayo item kulungile hlala phansi. I'm not here for you, it's fine. I want us to communicate life for what it is. But the gospel is not compromised by anything else other than ukufaka the makeup. Umuntu ijela ukuthi urathi kanti no, he's trying to cover lo buhlungu. I want to tell you something. Engathi emnyango ngabe kusaphithizela kakhulu. Umuntu ijela ukuthi urathi kanti he's trying to cover ukuthi lo bumnandi obunje ngigcina la endlini phela. Esontweni mangiphuma akumnandi. Mengiphuma kumnandi mina. Mengiphuma kumnandi. Kodwa ngazi noma sengiyona nje. Bese ngesamsondela namhlanje. Uyena usenzileyo. Uthi uHosea mayekhuluma ngelinyanga uthi asibuyeleni kuyena uJehova wethu. Uyena oshayile. Uyena futhi ozokusiphandisha. Emitheni umntana sekhaya. Mhlawumbe unicabanga ukuthi ushinyezwa umuntu operfect. One of the reason mom eyenza ukuthi ngithi bengekho lula nala bengihamba nabo abazi nokuthi kwenzakalani kumina. Meqala leli viki eliphelayo namhlanje ngoba kuyiSunday. On Tuesday I was suspended emsebenzini. I was suspended emsebenzini and in such an extent ukuthi angazi nokuthi angizange nginikezwe nethuba lokuthi ngivule umlomo. Kuthiwa nje story complain kanje ngawo so sokucela ukuthi uphume njengamanje. So mhlawumbe unicabanga ukuthi ushinezwa umuntu onga-understand lutho ngoba uphila impilo normal. I understand better. I understand better. It's just that you will never understand when I say I understand because you have your own pain that you still trying to understand yourself. Hey bazalwane. In short speakings, we must communicate the life of Christ. Si communicate indlela yokuphila kwethu. Ngoba wonke umuntu onethemba la abeke khona ukuphila kwakhe. Uma izinto zingahambi kahle, uyethembeni lakhe. Laba bashaya igubu bagaxa intambo nezingcweba nani mekulo khona bayazi baye endumbeni baya kuphi baye intweni zabo abakholela kuzo. Yindaba wena ufuna ukuact ngathi uperfect uNkulunkulu wakhe ekhona ukukukhulula. Yindaba mekuvuma ukuthi uvala amehlo wakho ucela ukuthi uwavale. Phakamisa izandla zakho phezulu. Umoya engcwele uzosenzela umsebenzi. Eyami indima ihambi iphelele la. What I'm going to show you, there's going to be a new start from today. There's going to be a new start from today. Angeke kusafana. Angeke kusafana. Ngithi mina you will not end like this. Kanti masikhuluma nge-resurrection sikhuluma ngani? Angithi sasinempilo yethu ebesiyiphile endala. Safa kuyona satholwa kule ngenxa yomusa wegazi kaJesu. Lechitheke siphambaneni lichithekele mina nawe. Lichithekele ukuzolungisa linakekele indaba yakho. Usayiphakamisa kanjani izandla zakho? Please communicate your case kuNkulunkulu. Communicate your case kuNkulunkulu. Communicate your case kuNkulunkulu. The Spirit of the living God will move in our midst. Umoya engcwele ukhona phakathi kwethu. Uzokwenza umsebenzi ofanele. Uzokwenza umsebenzi ofanele.
Shana handa ligasele. Libreke nehande. Librekanda manda libasakana. Hosana hande lezeya. Ungamtshela namhlanje kunini sesisidele sesikhathi wafihlile lamanxeba. Awuzichaye namhlanje awukwazi ukuthi you are resurrected usahamba ngempilo endala. The time of covering is over. The time of covering is over. The time of covering is over. Ukhona phakathi kwethu esanikezwa yena njengomduduzi. Amanxeba ethu ayobhandiswa uyena. Nathi sizukwa-understanda kwesinye isikhathi. Kodwa yena ukhona. Kodwa yena ukhona. Ngilinda abantu abawu-3 abazomemeza. Ukumemeza kwabo kuzoba ukukhululeka kwabo. Ngilinda abantu nje abawu-3. Ukhona abezulu abakhona basezulwini phakathi kwethu. Bakhona basezulwini. Kodwa basa communicate the matters of the willing heart. Inhliziyo evumayo. Inhliziyo evumayo. Inhliziyo evumayo. Uma ngabe kuvumela ukuthi ufinyelele la phambili altar, please do so. But the Spirit of God is moving. Moya kaBaba. You are the life yourself. Ungophila. Mekuvumela ukuthi zilahlele phambi kwakhe. Indaba ingaye namhlanje. Zadalisete henelizaya. UNkulunkulu anibusise nsizwa. Ungavuma ukuyela ekhaya usenjena. Ungavuma ukuyela ekhaya usenjena. Shadalona. Ungavuma ukuyela ekhaya usenjena. Isitha singahlekisi nawe. Christ ufele wena uJesu. Uphila ngokwakho. Sikhuluma uphila. Ngicela amashazi ninginakele bona. Unasabi yahandani. Esele hanele brekene hande. Ngisho ngenhliziyo evumayo. Yinasa ninte ningivumele kungaphumi umuntu emnyango ashazi. Lana no nani lana. Unani lena lana. Unamanda nikharazila. Uphila kwakho ungayibambi lezo inyembezi zidedele. Zidedele khipha bonke ubuhlungu. Release all of that pain. Release it all. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu.